Mark chapter 1 verse 9. Yes. Kwathi ngaleyo mihla kwafika uJesu evela eNazaretha laseGalile. Wabhabhatiswa kuJohane eJordani. Wanena ukukhuphuka emanzini wabona izulu livuleka. Funda. Nomoya ehlala phansi kwakhe njengejuba. Umoya wehla njengani bazalwane? Umoya wehla njengani? Njengejuba. Qhubeka sisifunda. Verse 11. Yes. Wavela izwi ezulwini lithi. Yes. Wena uyindodana yami ethandekayo. Yes. Ngithokozile ngawe. Yes. Masinyane umoya wayesemqhubela ehlane. Umoya wamqhubela kuphi? Ehlane. Awumqhubela ngewimpi. Ayomunye oros khona. Oh Jesus. Kodwa umoya wapholela ehlane. Lithi iBhayibheli umoya wehla ngesimo sejuba wahlala phezu kwakhe. Umoya oyingcwele akasili ijuba. Kodwa uJohane bekabhabhatisa lo uhlobo labantu abazinikelayo nabeza kuJesu. Kodwa uma abantu baphenduka njengokushumayela kukaJohane, befanele kube nomehluko phakathi kokubhabhatiswa kukaJesu nokubhabhatiswa kukaMvangeli uNkosi. Makubhabhatiswa uMvangeli uNkosi akwenzeki lutho, kodwa makubhabhatiswa uJesu kuvuleka amazulu. Lithi iBhayibheli kuzwakala izulu lithi lo uyindodana yami ngithokozile ngaye. Njengoba sihlele ihlalweni sigqoke kahle kanjena, usakada ngasho ukuthi uthokozile ngawe na. Hallelujah. Njengoba isutu bambiza temvangeli wala usimakada ngasho na ukuthi uthokozile ngami na. Abanye babamba imic njena kunenyanga ebazihambayo. Abanye babamba imic njena kunenyoka ebathwele ngazo. Bafuna ukuthi kwenzeke imangaliso ngenyoka ebayithwele. Kodwa kunamandla kamoya ingcwele. Izinto engenzeki zenzeke. Ukubuthe zibone. Abantu abakhulume bakhulume. Abantu abafile baphinde bavuke. Abantu abangathola umsebenzi bayithole. Ngoba kunamandla kamoya ingcwele. Efanele ibandla lipresele emuye. Afanele isiyeka mhlawumbe nasolanda manje. Ubikhona isosiyamandla. Umuntu umoya ingcwele. Lithi wena ngesimo sejuba. Umoya ingcwele akasili ijuba. Ijuba limele umnene, limele ukuthula. Ijuba limele cleanliness. Nikhohle bazalwane. Hallelujah. After uNkulunkulu abulele umhlaba wonke ngozamqolo kwasala uNowa nendlu yakhe. Lithi iBhayibheli uNowa wakothumela igwababa ukuthi liphumele ngaphandle ke yocheka ukuthi amanzi sekangakanani. Lithi iBhayibheli igwababa zange libuye ngoba lathola konke ukunqola. Uma thumela ijuba lahamba laphinde labuya ngoba ijuba lingayitholi indawo yokuhlala. Igwababa ke alimsaba uNkulunkulu. Igwababa ke lingavuka endodeni bese libamba imic isasa lithi uJehova uyakhazimula ngoba igwababa abasabi nabantu. Igwababa libashumela namhlanje sasa libithise khona phakathi esontweni labantu abashumeza ngoba igwababa lizwana nokubola. Igwababa alisaba uNkulunkulu. Igwababa noma ngikhuluma ngelimi enkulu zama-capital letters. Igwababa maliqeda liyahamba liyenyangeni. Njengoba siya ku-Good Friday nje abanye sithokonya nabo, kodwa bafika i-Good Friday bahamba bathi thokoza gogo, thokoza gogo. Ngoba amagwababa sewagcwele phakathi endlini kaJehova. Kuyavela ubugwababa begwababa ngoba igwababa isimpilo yaJesu. Nikhona bazalwane bami, kodwa ikhona idimension engiyithandayo. Yilesi sife eqale ngayo idimension yomuno elithi iBhayibheli ku-Exodus chapter number 8 verse number 19. Lithi iBhayibheli izanusi zikaFaro mazibona emhlabeni kuba mnyama, mazibona amanzi atshintsha abayigazi, mazibona amaqoqo agcwele yonke indawo. Zathi lalela Faro, siyazi unenkani futhi siyazi uyinkosi, kodwa lana sekunomuntu kaNkulunkulu ongafani nabanye uNkulunkulu. Nathi siyakwazi ukuphendula induku zibe yinyoka, kodwa sikwazi ukuphendula inhlabathi ibe umnyama. Asikwazi ukuphendula amanzi abe yigazi. Kunomuntu kaJehova kunendawo. Kunomuntu kaJehova kule ndawo. Kune dimension kamoya ingcwele lapha vela njengoba